Sanibonani nonke. Ngingudkt Jasmine Rath, umeluleki omkhulu wezokubeletha nezabesifazane kanye nodokotela ohlinzayo welaparoscopy esibhedlela sase-Apollo eJubilee Hills eHyderabad. Namuhla sizoxoxa ngezindlela zokomisa ubisi lwebele. Njengoba nonke nazi, ubisi lwebele lubaluleke kakhulu ezinganeni, ikakhulukazi ezisanda kuzalwa, ngakho umama angamunyisa ingane yakhe kuze kufike eminyakeni 2. Kodwa ngemva konyaka owodwa umunyiso akusamileli kangako. Kukhona izindlela ezithile engizozichaza ukuthi ungakomisa kanjani ubisi lwebele. Enye indlela yemvelo. Uma uqala ukwehlisa kancane umunyiso, nobisi luyanripha kancane. Lena indlela yemvelo. Kukhona nezinye izindlela ezifana nokubeka iqhwa ebeleni noma ukugqoka izingubo zangaphansi eziqinile ukuze ubisi lwehle kancane. Izindlela zezokwelapha ezisebenzisa amaphilisi ezifana ne-caprolactin noma i-bromocriptine. Futhi kwesinye isikhathi sinikeza lawo maphilisi okuvimbela inzalo aphuzwayo okwehlisa ubisi lwebele kancane. Lezi izindlela ongazisebenzisa. Kodwa ngaphambi kokusebenzisa lezi zindlela, sikufela uxhumane nodokotela wakho noma umhlinzeki wakho wezempilo ukuze bakuqondise ngokwezidingo zakho. Ngiyabonga.